Yo, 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 yo. Hayi, yo. Bafowethu, iMpumalanga. Yo, buka Mpumalanga Province. Yo. Bafowethu ngihlezi ngiwabona amamashi mina. Ngihlezi ngiwabona amamashi. Hayi bafana hayi laseMpumalanga bafowethu ivalile. Hey ngani zakwethu ivalile le mashi yaseMpumalanga, ivalile. Ake sixwayise uMalema, basobha Malema. Malema, kumele wazi wemfowethu ukuthi you are a servant of the people. Awuzivotelanga, uvotelwa abantu. Asibe sikukhumbuze nje kancane mfana kithi. You are a servant of the people. In other words, you need to listen abantu ukuthi yini abayifunayo. Wenza into efunwa abantu. Basobha Malema, nawe ANC basobha njengoba umongameli wena ethule nje. Basobhani ama-percent okuvotela kwenu azoshona phansi kakhulu. Yeah. Azoshona phansi kakhulu. Awukwazi ukulwa nomuntu okuvotelile Malema mfowethu. Cha, hayi utshelwa yithi sewumafavuke njengedanga. Awukwazi ukulwa nomuntu okuvotelile. Hayi awukwazi mfowethu. Buka labantu baseMpumalanga. Ngila isupporta EFF ngokwazi kwami. eMpumalanga inesupport eningabi iEFF eMpumalanga. Kodwa ukubona abantu baseMpumalanga bephume kangaka besupport iMarch. Basobha Malema, basobha mfana wami. Basobha yo. Mpumalanga province. Hayi ngani zakwethu. Hayi mina ngiyafisa ukuthi kuyo yonke indawo esuke inamamashi abantu bangafunda isifundo eMpumalanga. Nethokoza yaphuma kodwa ayifikanga eMpumalanga. nePantown yaphuma kodwa ayifikanga eMpumalanga. Bese ngithi Max Makhanya mfana kithi wamemeza wonke ama province, wamemeza Eastern Cape, wamemeza Mpumalanga, wamemeza Gauteng, wamemeza wonke ama province. Ngifuna ukukutshela ke mfana kithi iMpumalanga yakuzwa kumemeza kwakho. Ikuzwile kumemeza kwakho mfana iMpumalanga. iGauteng, iEastern Cape ngoba sabona amamashi koBizana eEastern Cape, sabona amamashi koMthatha, sabona amamashi koPort Elizabeth, sabona amamashi koEast London eEastern Cape. Ikuzwile iEastern Cape, ikuzwile iMpumalanga, ikuzwile iGauteng. Yini iLimpopo esasele, ikuzwile iWestern Cape, kusasele iLimpopo, iNorthwest, iLimpopo iNorthwest, iNorthern Cape. Incathi kusele lawo iFree State. Kusele only 4 provinces. 5 mfowethu asebonakalisile ukuthi nje into yabantu bokufika ama-illegal foreigners akayigcwala akayifuni nawe uyibona. Ama-illegal akahambe bafethu before 30 kuzokonakala. Yo. Buka abantu bephuma kanje kulamamashi. Kuzoba njani ngomhla ka-30? Hambani ma-illegal bafowethu. Hambani ungonakala. Hambani. Ngizothi ngidlale le video le. Uthi ngidlale le video. Uthi ngidlale le video niyibone into benza ke eMpumalanga. Khona ivideo ngizoyidedela nje la. Uthi ngiyidedela. Aibo. Theleke elinye ibutho njengamanje futhi eWitbank. Elinye ibutho likhona la.
Usonakala-ke wethu. Imasha ehambayo le. Nansi enye ngapha. Nansi enye ihamba ngapha.